Umphakathi usashaqekile namanje ngemuva kwalesigameko. Kusolwa ukuthi abafana uThiyamo Ndlovu oneminyaka eyisithupha noNqobizitha Zulu oneminyaka emihlanu bathunjwe ngolwesithathu bacuywa izitho zomzimba bese babulawa. Emakhaya bayehla kwabantwana abaya eCenter yethu community mabafika eCenter bathola singekho mabafika basithola singekho bayehla abantwana baya kuphike manje sebaya eThokoza kulapho ke ukuvele khona le inkinga le. Ithimba likahulumeni eliphezulu liholwa nguNdunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi livakashele imindeni eshonelwe. No, our mandate is to make sure that what the department in essence, the departments, the Department of Education, the Department of Social Development and the Premier's office do actually come good of their promises and undertakings that they've made to the families. And then secondly is also to the police to make sure that the police do their job and find the culprits that they've done this. Okwamanje imbangela yokubulawa kwalezi ngane ngesihluku ayikaziwa.